Nina bendlula imithedla kwezindi ihlahla indaba ze1 KZN TV zifunda uphilano kaCebekhulu sanibonani. Nazo ke izona esithi ngezihamba phambili namuhla. Iphini kaMengameli lenekelwe ngeinkinga ezikoleni. LMK limemezela ubuholi kwaZulu Natal kanti amaphoyisa uthi bayicubungula eyasenanda. Sanemukele nina bendlove namandla kwindaba ze1 KZN TV. Iphini kaMengameli wezwe kuleli uPaul Mashatile uzibophezele kuthena adlulisa izikhalo eziphathelene nezingqinamba zezikole kwisifundazwe kwaZulu Natal. Ukusho lokho ngesikhathi ehambele indawo yakaMpumuze eMgungundlovu lapho bekuhlonishwa ke khona abafundi abenze kahle kumatikuletsheni ngonyaka owedlule. Bekukuhle kudelile kwaMpumuza kuqonyeliswa abafundi kanye nezikole ngokwenza kahle kumatikuletsheni ngonyaka ophelile. Lo mcimbi waminyaka yonke esizweni samaMpumuza kwaNkosi Zondi bewuhanjelwe iphini likaMengameli wezwe kuleli uPaul Mashatile. Umntwana omkhulu kulesizwe ukhetho kuhle Zondi uthi ngalomcimbi basuke bebonga bephinde behalalisela abenze kahle kakhulu. Usuku namhlanje beso award izingane ezenze kahle iclass ka2024 ukubabonga nje umsebenzi omuhle abawenzile abaphasile suka ku top 3 nje wonke nezikole ne top 10 ke yesizwe izothola ama laptops. Umcimbi wesi4 kulonyaka siwenza lo ama awards. Umuntu ke uthokoza kakhulu ukuthi ajoyinwe ioffice elikhulu uTibu president no minister national ne province ikhona kumthobise kakhulu nje umcimbi kutshengisa ukukhula kakhulu lomcimbi. Abafundi bathi bakulungele kuye emanyuvesi. Ngiphase ngo distinction aba u3. Ngiyajabulela ukuba lana, ngijabule kakhulu nangokuthola certificate. My dream is to do psychology, but since my applications are agcwele, I can do anything. Going forward, ngicabanga ukuthi ngahamba university ngiyofunda then qhubeke. Uzondi uthi zikhona izingqinamba emphakathini kanye nasezikoleni. Inkinga esibanazo izikole zethu ziba nenkinga amakhamba uthisha uyahamba isikhathi eside kugcina izikole zingasenzi kahle okugcina kuholele kutheni ke abantwana bakholwe kakhulu ekutheni fanele bayesilungwini ukunezingane zakithi but ngenhloso eluhlelo lethu esilizo ubukhosi emfundweni silekelela nje izingane zesikole towards the year ngama camps ama social ills zonke siphinde singena nama extramural activities ukuze ukufunda kwethu kube lula. Kanti somabhizinisi wendawo nobe ngomxhasi kulomcimbi uthi imfundiso enhlizweni yakhe. Umuntu othandayo izingane, umuntu ophuma kwa education. So ngiyafisa ukuthi izingane zibe nemigwaqo kahle esikoleni. Ngiyafisa ngathi sigqoke kahle zesikoleni, zidle esikoleni. Ngiyafisa ukuthi umphathi ngabiki ingane engayi esikoleni ngenxa ukuthi abazali abasebenzi, ngenxa abazali abanawo amandla. Ngiyafisa ukuthi ngazi nohulumeni ungasixhasa siwumkhandlu ngapha senze ukuthi makhona ingane ethi iyashoda besithi ke nansi imali hamba ongena. Inhloso yami nje mina ngi-educationalist ngiyathanda ingane ifunda. Mashatile uzibophezele ekutheni abuye kuleya ndawo wabesenxusa wonke amakhosi ukuba enze umcimbi ofanayo. Ezindabeni z1 KZN TV ku-Ayanda Dube kuseSweet Waters. Umengameli weqembu umkhonto wesizwe phathi uJacob Zuma kanye nobuholi balo leli qembu kuzwelonke bamemezela ubuholi besifundazwe kwaZulu Natal kanjalo noweyifunda. Kuzokhumbula ukuthi leli qembu kwamanje beloholo ngomgqugquzeli walo Willis Mchunu kulesifundazwe. Iqembu umkhonto wesizwe liyakuphika ukuthi kunamalungu ezifundeni angene emengo ohlelo amagama obuholi bazo obumenzelwe namhlanje eThekwini. Unobhala walo uthi ke labo abangeneme kuyomela bachazele ubuholi ophezulu izathu ezidala ukuba ke banganami ngabaqokiwe. So if there are members who are aggrieved about the leadership that we have chosen, they will bring that to our attention and they must tell us why they are not happy with certain leaders that we have selected. But the leadership collective, the national officials, the national high command, we are fully confident of the leadership that we have identified for the province and for all the regions. We are fully confident that they will play the roles that they've been assigned to, that they will not be involved in factionalism, they won't be part of the parallel structures, they won't be part of wrongdoing. So we have got full confidence in the leadership that has been identified, but that is not a license to go and undermine the membership on the ground. To
to say confidence in you from national leadership means that with responsibility, we must go and make sure that we inspire confidence, we unite the membership of Umkhonto weSizwe on the ground. Bayishumi sebebonke abamenyezelwe kanti lesifundazwe sizoqhubeka sitholwe owabengunduna kulwazo eseyilungu le-ANC uLisi Mchunu njengomgqugquzeli. Kuphinde kwamenyezelwa nobuholi bazo zonke izifunda ngaphandle komgungundlovu lapho ke kumenyezelwe ithimba lesikhashana elizosebenza kuze kube nozinzo kulesifunda. Umengameli waleli qembu uJacob Zuma uthe bekubalekile kulo ukufinyelela kulesigaba. We thought it was important for us to reach this stage. As you know, we are the youngest political leadership that is here. If we were to tell these old stories and what has happened, you will realize this was very necessary. A party, 1 year old, 1 month. Some were saying this is fake, this is that. Ha! You don't say so to this political organization. Ukulungisa izinkinga zangaphakathi ngezinye zezinto ezizoba seqhulwini lobuholi obuqokiwe. Imisebenzi esemqoka esibhekene nayo manje okokuqala ukulungisa nje inkinga ezidala ukuthi kube khona ukungazwani kuma regions nakuma sub regions. Kwesinye isikhathi kube phakathi kwethu si provincial leadership kanye nalawo ma regions nama sub regions. Iyona nto ke sizoyibeka phambili leyo kodwa futhi hayi ukuthi masiyoyiqala. Sesiyiqalile vele siyaxoxa manje nama regions njenge region yaseMgungundlovu nje i-region yaseMoses Mabhida sihlangane insuku zaze zambili sibuka nje ukuthi konakelephi yini lekhathaza i-members omkhonto wesizwe bakwazi ukuthi bayikhulume zonke lezo zinto sahlala phansi sithe siqeda izolo nabo sabe sesazana sesizwana ukuthi nanka amakhambi okubhekana nalezi inkinga. Eyindabeni ze1 KZN TV kube kuntombi khona Mfubu ngisethekwini. Ngqongqoshe zokubusa ngokubambisana neindaba zomdabu kuleli uvele enkosini Hlabisa uthi amakhosi kanye nabazali kumele babambele ukukhulu iqhaza ekulandeleleni ukuhlelo lokusokola sentabeni ukuze kanqande kuyigameko zokushona kwabasokwa okuqhubeka isifundazweni sase-Eastern Cape. Ungotsha kusho kanjena njengoba kade kebambe kukhukhulela ngoqo umhlangano kanye namakhosi akusona sonke lesifundazwe ngenhloso kuba ke kuqhanyuke namasu okuqinisekisa ukuthi akekho umuntu oshonayo ngesikhathi kezizayo sokusoka. Bangamashumi 29 abasoka abadlule emhlabeni ngesikhathi sokusoka sasehlobo esifundazweni Eastern Cape ngenxa yokunganikwa kwamanzi anele nokuba kudedengu kwalabo abenza kumsebenzi wokusoka entabeni. Ngqongqoshe zokubusa ngokubambisana noholi bomdabu kuleli uvele enkosini Hlabisa uthi uhlangane namakhosi kulesi sifundazwe ukuze kwakhiwe kwamasu azomisa izigameko zokushona kwabasokwa entabeni. As we met the kings today is because kings are custodians of the culture. Now, the ideas that transpired today wants to ensure that the initiation culture with all its sacred practices should not result to death. And if it is done correctly, because there are many initiation schools for many years with 0 deaths, so that it tells you that if the initiation culture is done correctly, you will have 0 death. The 371 children who have died over 8 years, most of them is as a result of negligence, recklessness, on issues as to who to blame. Usiko lokweluka esifundazweni Eastern Cape lubalekile ezweni sakwaXhosa luqinisekisa ukuthi usungena ke esigabeni sokuba indoda. uHlabisa uthi
Bazokwenza isiphakamiso kumengameli wakuleli umnumzana Cyril Ramaphosa ukuze kusungulwe ikomishana ezophenya ngezigameko zokushona ke kwabasokwa. We want to recommend to the president that there must be a commission of inquiry so that we can go deep, because 371 deaths is not a small thing. 110 amputations, it's a disaster in a true sense. So now we need to go deeper as to who got to be accountable about all this and what can be effective measures that can be put in place so that we bring this to a stop. Uhlabisa uthi ngesikhathi esilandelayo sokusoka bahlose ukuba ke kungabi khona noyedwa ozosoka ashone. Our target as we go to June, we want a zero winter initiation practice. And for illegal schools, we agreed that there should be zero tolerance against illegal schools, because in the illegal schools, that is where many wrong things are happening. There is no protocol followed. There is no screening of the children who go there. That is why we're going to focus on ensuring that we reach a zero illegal school operation come winter season. Kulomhlangano amakhosi azibophezele ekuthini azokwenza isiqinisekiso ukuthi kabekho abasoka abashonayo ngesikhathi sokusoka esilandelayo. Izindabeni ze1 KZN TV kubi uNkosanhle Mthembu ngeSirichas Bay. Ake sithi ishelele idolwane nebesilo sophinde sibuye futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Iphini kaMengameli lenekelwe ngeinkinga ezikoleni. LMK limemezela ubuholi kwaZulu Natal kanti amaphoyisa uthi bayicubungula eyasenanda. Ungqongqoshe wamaphoyisa kulelo senzo mchunu uthi balubuka ngamehla ajulile udaba lwezigebengu eseyiphendula indaba yasenanda eThekwini yazwa ngokuba ikwaJombi igazi uthi ke bazoqhamuka neqhinga maduzane nje. Umacingwana kusho kanjena ekhuluma ngesikhathi ke kuqhubeka umdlalo wegalofu okuhloswe ngawo ukuqokelela imali esikhwama ke sinakekela imindeni nabantwana bamaphoyisa abulawa esemsebenzini. Njengoba umphakathi wasenanda ulokhu uqhubeke njalo ngokukhala ngezigebengu ezibahlalise libhojuzi, ungqongqoshe wamaphoyisa kuleli uthi ke banazo inhlelo zokuhlenga le ndawo esiphenduke ikwaJombi igazi. Okwamanje ngizokhuluma ngeplan kodwa ngizokuvumela ukuthi eNanda naseMlazi sekufana nokuthi zigcotshiwe lezi ndawo ukuthi zizoba yilento eziyona ngecrime, ngoba every year yonke iminyaka kuhlezi kukhalwa ngalezi ziteshi zoyi2, kodwa ke sibheke phambili nama-plan nokuqinisa ukuthi siyisuse lenkulumo yokuthi uma ufuna indawo okufiwa kuzona la eThekwini, iNanda noMlazi kufanele kube khona uguquko ngesisikhathi. Siyayibuka leyo ndaba. Umchunu ube ekhuluma ngesikhathi kuqhubeka umdlalo wegalofu lapho ke besuke beqokelela khona imali yesikhwama esilekelela imindeni yamaphoyisa ashona esemsebenzini. Uveze ukuthi ke kakumele kuthathwe njengento efanele ukubulawa kwamaphoyisa, kodwa banesibopho sokunakekela imindeni yawo ngokusinikela evikela emphakathini. Okuyikhona ukusiqoqe kwasibeka la nesikuhlosile akuyona into emnandi uma ukukhumbula ukuthi noma ucabanga ukuthi yonke lento esiyenza la ukuxoxa imali senzela abantwana bamaphoyisa abalinyazwe besemsebenzini beshiya beyinikele ukuvikela isizwe sonke, benikele ngisho nangemphefumulo yabo. So leyo ngxenye ibhlungu kakhulu, kodwa ukuze sibakhumbule ngaso sonke isikhathi, ukuze sikhombise nakuma families abo ikakhulukazi abantwana babo ukuthi ukulimala kababa wakho noma wakho esemsebenzini akusho ukuthi izingane ayisenalo ikusasa. Le mali ke soyiqoqa bese sifaka ku trust fund yamaphoyisa bese siyabafundisa labantwana senze lokhu umama nobaba ayevele eqhubeka ekwenza ngesikhathi esaphila. Ngonyaka owedlule lesikhwama saqoqa imali engaphezulu kuka6 million randi osetshenziselwe ukukhokhela imfundo yabantwana nokunye okuningi.
Abahlomule ngalolu xhaso bathi ke impilo ibinzima kudlula abazali babo. Lokho kwangi-affecta kakhulu ngoba ngangine-stress sokuthi ngizophila kanjani kakhulukazi ngoba uma ngasebenzi and futhi ukushona kwababa nje kwangi-affecta nje emotionally and mentally kodwa ngawazi ukupick up esikoleni futhi akufethanga kakhulu. Usubset ngingasho ukuthi hayi uyasebenza nje impela ngoba i-stress sesikole asisekho kakhulu. Uma naye angakwazi ukuthi nezinye izinto angawarisha ama-tuition fees asesikoleni ngoba bengenza matric last year. To hear ukuthi Subset was willing to ukungikhokhela for tuition yami when I was in high school nase university, it's been amazing for me. So bakhokhela tuition and lokho ku relieve stress esiningi kuma because uyedwa. Endabeni ze1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngezithekwini. Kuhlole ukusebenza kwezikole ezingaphansi kwesifunda sasoGwini ngamalungu eshamthetho sesifundazwe eKwaZulu Natal. Obehola lomkhankaso wokuhlola izikole uSizophila Mkhize uthi ke njengoba izikole esanda kuvulwa nje bebebheka ukuthi zikulungele yini ukuvula kanjalo nokuhlola kengqalazizinda nokufunda nokufundisa. Amalungu eshamthetho eKwaZulu Natal ahlola ukusebenza kwezikole ezingaphansi kwesifunda ukubheka ukuthi zikulungele ukufunda nokufundisa kanti phakathi kwezinye zezinto abebezibheka ingqalazizinda. Obehola lolu hlelo lokuhambela izikole uthi asebezihambelile ezinye zazo ingqalazizinda yacekelwa phansi isiphepho. Sihambe sihlola ukusebenza kwezikole nokuthi zikulungele yini ukuqala njengoba siqala unyaka nje yonke into ime ngomumo yini. Siyabheka ne-infrastructure also ukuthi ikole nawo amawindi ukuze sizokwazi njengohulumeni ukuthi uma ngabe kumele singenelele kuphi. Kulezi sesivakatshelile kuhamba kahle khona ama-challenges akhona e-infrastructure kakhulukazi ezinye zezikole zikhahlamezwe yiphepho zangoDisemba izinto lezo zizokwazi ukuthi sidlulisele eminyangweni oholwa uHlomuka ukwazi ukuthi uzilungise lezo zinto lezo. Eqhuba uthi abazali kumele bazibandakanye nesikole ukulekelela ekutheni impahla yesikole ingantshontshwa. Okunye sikubhekayo sibhekana ne-performance yezikole ukuphasa kwezingane sibheke nokuzibandakanya noma i-involvement yomphakathi ezikoleni ngoba imfundo is a societal matter isithinta sonke. Abazali ba-involved kangakanani esikoleni ekuvikeleni impahla yesikole ukuthi izinto zasezikole ezingantshontshwa. Siyesibone kweminye imizi ukuthi uyafika mhlambe kushoniwe uyokhala ufike kukhona i-desk lesikole. Sibheka zonke lezo zinto lezo sibhekeke nokuthi ukuzimisela nokusebenza kothisha nothisha omkhulu kukanjani babambisene yini mhlambe othisha bakwi-SMT School Management Team. Ungqongqoshe ngushampion oGwini uthi izikole ngisho ezasemakhaya seziyiphucule kakhulu indlela ezenza ngayo izinto. Indlela izikole ezenza ngayo iphuculile izinga ngoba nama-primary schools manje asebeke kakhulu i-emphasis ekufundeni nokufundisa. So lokho bekuma-challenges before kuthiwa iy'ngane cannot read for meaning. Sikubonile ukuthi hayi into engekho ngoba ezinye were an opportunity to interact with them. So sikhonela ukusapotha kakhulu iy'kole nomnyango wezemfundo. Uthi abazali kufanele baxhumane nesikole. Into ebaluleke kakhulu ukuthi kube khona ukuxhumana phakathi kwabazali nesikole la ibesikhona nje besinama SGBs but also esikubonayo ukuthi ama-issues aqhamukayo akuwona nje akahulumeni kuphela njengokuthi basabela ukuthi izikole ziyagqekezwa nani kufanele ukuthi abazali babe involved ukuze umphakathi uyi-own i-infrastructure bese bazi ukuthi yabo uma benze kanjalo bazoyivikela nokuthi ke uma khona inkinga zabantwana ekufundeni sifuna ukuzizwa ngabazali ziningi inkinga ngisho nangokuhlukumezeka laba abashawayo nasemakhaya nasezikoleni lonto ifuna ukuxhumana phakathi kumphakathi uqobulwayo kanye nathi njengohulumeni. Khona manjalo amalungu enyunyana isathu abeshaya umduvo phambi kwesango lesikole iGeorge Mbele Secondary bekhala ngokuthi umnyango wezemfundo awukayikhokhi imali ehlinzekwa ukulekelela inqubo kusebenza yansuku zonke ezikole zakulesifunda. Imizamo yokuthola ukuphawula kokhulumela inyunyana isathu iphunzile. Laba bebeshaya umduvo bathi abavumelekile ukukhuluma nabezindaba.
Lo mbiko beniwethulelwe uZamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisemzumbe. Ucela kusizo lokwakhela indlu esifazana neminyaka ngama-25 waseMkhoboza esikhawini uHappiness Mashaba wabhidlizela indlu abehlala kuyona ngemuva kokuthi ikhansela libathembisa ukuthi lizobakhela entshaceke. uMashaba uthi isimo aphila ngaphansi kwaso sinzima kakhulu manje njengoba esecela ukulala nokuhlala emzini yabantu akasenalo ikhaya. Enzima ke impilo kwesifazana osemncane osephenduke uNdingasithebeni ngenxa yokuthi ke ikhaya akasenalo. uHappiness Mashaba neminyaka ngama-25 ubudala wakward 16 eMkhoboza esikhaleni uthi wathenjiswa ikhansela lendawo ukuthi ke lizobakhela indlu lafike la idiliza abebehlala kuyona kuze kube imanje ke akaze bakhelwe usehlala emzini yabantu ngokucela uyena omdala ekhaya kanti ke futhi akasekho manje kuba naye sakhona wayengena umsebenzi wayesiphilisa nje ngokucosha amathini ukuze adayise baphile. Siba u4 endlini oTorom nakhona ebincane ngoba ezinye izinto besingakwazi ukuzenza khona nezingane zabafana so iyanisa lendlu nokudla bengasineli because uma bengasebenzi behamba ecosha amathini negubhe kwazi usiphilisa ekhaya. So nasesikoleni ke ngicela ngasiqedanga isikole ngoba amandla umama bengenawo bekumele ngibhekelele nalezi ngane ezincane ezingilandela ngemuva. Uthi kwafika ikhansela labathembisa ukuthi ke bazokwakhelwa indlu ngoba lebe behlala kuyo ibingekho kwesimene esifanele. Uthi ikhansela lafike ladeliza indlu aliphindanga labuya uma ke libuzwa lathi ke umnyango wezindlu uvaliwe kuze kube imanje akukho usiza basalutholile. Le ndawo bebehlala kuyo isimile ke isikhotha akusabonakala nokuthi ke bengungumuzi ohlala abantu. Ngabhidlizelwa indlu ngonyaka odlule ngoJuni babe ngabantu abazosheshe bengikhandele ngoba indawo yami imanzi so bangilindisa isonto ukuthi kuzokhandwa. Nami ngajabula nje izinto ezoshesha ngoba vele kade ngase ngidinga indlu egcileni kwakhona kwathuleka kanjalo. Lona ke wesifazane ucela noma ngabe ubani ongaba nesandla sokuthi ke alekelele ngisho ke nangamatoho ukuze ke akwazi ukuthi ke anakekele yena nabantwana bakubo abane. Usize bengicela indlu ngicela noxhaso lokudla ngikwazi ukuthi ngiphilise nomsebenzi bengucela noma umuphi angikhethile. Lesike izindaba ze1KZN TV ngengosamkeliswe Nqulunga ngisesikhaleni. Ake siphinde seyitolene nabesilo sophinde sibuye futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV nazo kwizona ezihamba phambili namuhla. Iphini kaMengameli lenekelwe ngeinkinga ezikoleni. LMK limemezela ubuholi kwaZulu Natal kanti amaphoyisa uthi bayicubungula eyasenanda. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-18.33 kuyidola laseMelika libe ngu-22.73 kupondo waseBrithani libe ngu-19.24 uma liqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Intengo yegolide ime ku$2,774.20 ounce kuthi intengo engahluziwe yona ibe ngu-$78.29 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Owayengumdlali wezikaMagebhule Orlando Pirates uLebogang Mkwena unxusa uMonapule Saleng ukuthi akaqhubeka lo indawo yakhe kuleli iqembu lekaMagebhule. uSaleng wagcina ukubonakala enkundleni emidlalweni yeCAF Champions League neqembu leAl Ahly ngomhla ziyishagalombili kuzibandlela nyakenye. Kodwa ke iqembu alikaze libike ukuthi ke ulimele. Kule season kuseyishaya amagoli amahlanu emidlalweni ele13 emqhudelaneni ke eyahlukene. Ushaya amabili kwiBetway Premiership, amabili kuMTN 8 nelilodwa kuyokuhlungela iCAF Champions League. Kubika ukuthi ke kuneqembu elizinze kwiGulf region elalifuna ukumthenga lo mdlali ngemali ke eshisiwe ekupheleni kwesizini ka2022-2023 kodwa ezikaMagebhula zanquma ukumgcina. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka.
Nina benyathe emnyama kaNdaba ejame ngomkhonto ophezulu komzimvubu amamponda isaba ukuyehlela. Okamzimba umntwana nethimba lonke nje le indaba sitha ixabene. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.